Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele kobaba komama insizwa nentombi no-Sunday school ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sibonge kakhulu kwabafikile beqala ukufika nabafikile bengaqala ukufika, kodwa ngithanda ukuthi ngamukele abafikayo namhlanje beqala ukufika phakathi kwethu. Ngiyafisa ukuthi sibonane ezulwini singagcini ngokubonana namhlanje. Ngiyafisa ukuthi sonke sifake amandla ukuthi ngolunye usuku sibonane ezulwini. Namukela ngamaHebrew 12 verse 22 noma kuseka verse 22 kuthiwa, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Nginamukela ke ngalowo mazwi ukuthi nazi ukuthi ningacabanga ukuthi nina nizothi sivakashe entabeni yendlu kaJehova kanti nivakashe noma nifike ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kusho ukuthi kanizanga thina, anizanga kumuntu, anizanga kimi, kodwa nize kuNkulunkulu, nize eSiyoni, nize entabeni kaNkulunkulu, nize enkosini uJesu uqobo lwayo. Kusho ukuthi ke sengathi onibuzayo ukuthi benikuphi namhlanje, ningasho ukuthi hayi besiye kuJesu. Ningasho ukuthi ngithezi uJesu thina, cha, uJesu yedwa osezulwini, thina asisiye noJesu, kodwa uJesu uhlala kithi. Yikho ke ngithi ke sengathi ngathi hayi besize kuJesu, nabizwe liyasho ukuthi nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. Ake siqhubekeke nezwi lethu esibhizi nalo kulezi insuku. Sibhizi nalelizwi nje kulezi insuku, kuyacaca abantu suzwile umbiko cishe bekulesithathu. Omunye umntwana kaNkulunkulu ezwe ukuthi noma ememeza kakhulu, nephimbo phezulu limemeza lithi zingcweliseni ngoba inkosi uJesu isiyabuya. Kulezi insuku ke angazi ke kungani ukuthi uNkulunkulu esigxilisa kakhulu kulamazwi okuzingcwelisa, kodwa uyayazi into ayenzayo uNkulunkulu. Hleze usezobuya kwabanye bethu noma komunye wethu noma thina sonke. Uyena owaziyo, uthena ke indodana yomuntu nayo nezingilosi futhi, ngaphandle kaBaba akekho owaziyo ukuthi uzobuya nini, kodwa yena esikwaziyo ukuthi uzobuya and usibiza ukuthi masizingcwelise. Sizowabheka ke amazwi akhuluma ngakho ukuzingcwelisa ngoba sisahlezi kuwona. Masibheka lapha incwadi ngokwevangeli noma ivangeli ngokukaMateyu isahluko sesithupha 6, Gospel according to Matthew chapter 6 verse 9. Sibheka verse 9 uthi ke, ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Ngicela sivala amehlo bese sicela umuntu ukuthi asikhuleke. Mamnyathi
Lana-ke indima yokugcina noma singathi ubhili kuthiwa asikhuleke sithi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Sike sakhuluma-ke la ngaphambilini ukuthi la kukhulunywa ngokungcweliswa kwegama, akukhulunywa ngokungcweliswa kukaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena uqobo lwakhe ungcwele. Asikwazi thina ukuthi sikhulekele ukuthi makangcweliswe yena, kodwa into esingayikhulekela ukuthi makungcweliswe igama lakhe, ngoba thina esiphila emhlabeni esibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu sibizwa ngegama lakhe. Ngikhuleke ekukhuleni kwami ngiyengimangale kwesinye isikhathi ngizwe umuntu omdala engazi sekwenza njani angibuza ukuthi ngubani igama lika baba wakho. Hawu, ufuna igama lika baba lo muntu kwenze njani? Manje ukukhulike ukubiza igama lomuntu omdala, kodwa ke nakho ke sekukhuluma umuntu omdala ebuza igama lika baba wakhe, ngoba umntwana waziwa ngoyise. Umntwana uma eziphethe kahle, ekhuluma kahle, esenza kahle, abanye abantu bagcina sebebuza igama befuna ukwazi ukuthi ukhuliswe ubani lo muntu, ubani ubaba wakhe, bese kuba udumo kubaba wakhe. Sike sayikhuluma ngendaba yentombi zakuqala ukuthi mangabe iphethe kahle intombi bekuba udumo kubaba, bese mayiziphethe kabi ibuye nedubu elibomvu, kusho ukuthi ayikwazanga ukuziphatha, kube yihlazo kubaba wayo, ahlawuliswe, abukelwe phansi, kutholakala ukuthi hayi lo baba kusho ukuthi akakwazi ukukhulisa izingane zakhe, ubaba oyisehluleki. Kanjalo futhi siyezwa neBhayibheli ukuthi umama okhutheleyo owenza kahle udumo ligcina seluya kubaba wekhaya, ngconywe le ndoda leyo ukuthi hey hayi unonkosikazi usibani bani. Uyalibona ukuthi igama lihlala kulo elikababa, lihlala kulo obizwa ngegama likababa. Mayesenza kabi bese kuhlaze kubaba. Manje nobaba akathandi makuzohlazeka igama lakhe. Manje yikho ke la inkosi uJesu yehle ezulwini isizosifundisa manje ukuthi asikhulekele ukuthi igama likababa malingcweliswe. Ngamanye amazwi masikhulekele ukuthi thina masibe ngcwele ukuze igama likababa lingcweliswe, ngoba sibizwa ngegama lakhe, sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Abantu basazi ngegama likaNkulunkulu, lize lithi iBhayibheli abantu mabasazi ukuthi singabaphathi bezimfihlakalo, izikhonzi zikababa uNkulunkulu. Abasazi ngalokho abantu, bangasazi ngokuganga, bangasazi ngezinto ezinye. Ubuhlungu ke manje kulezi insuku ngoba kunabantu abashumayela ivangeli kodwa babe bephambanisa izinyanga. Bathi belishumayela kodwa impilo abayiphilayo ingahambisani nalokho okubhalwe ezwini likaNkulunkulu, okuwukuthi uNkulunkulu uqobo lwakhe akasiye ubaba wabo. And ukuprofeta akusho ukuthi lo muntu yamazi uNkulunkulu. Ukukhipha amadimoni akusho ukuthi lo muntu yamazi uNkulunkulu. Ukwenza izimanga nemangaliso akusho lokho ukuthi umuntu wazana noNkulunkulu.
lapha kuMateyu 7:21 kuthiwa asibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi inkosi abakungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi verse 22 abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Yabona lapha kuvela igama. Shuthi umuntu ongumntwana kaNkulunkulu into ayenzayo kuvela igama likaNkulunkulu. Manje nalabo benzi bokubi bathi bazenze lezi zinto ngegama lenkosi noma ngegama likaNkulunkulu. Verse 24 ngalokho ilona lo owenza lamazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu. Asese 23 khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi sukani kimi nina benzi bokubi. Yabona malingangcweliswa igama likaNkulunkulu ngempilo yakho noma ungalishumela uqeqebule kuphenduka abantu, kodwa malingangcweliswa igama likaNkulunkulu ngempilo yakho, uNkulunkulu uzothi noma inkosi uJesu uzothi angikazi ngikwazi, ngoba uthe uNkulunkulu yibani ngcwele ngoba mina ngingcwele. uNkulunkulu uzokwazi ngoba wena ungcwele. Uma ungekho ungcwele negama lakhe alingcweliswa ngempilo yakho. And malingangcweliswa igama lakhe ngempilo yakho akakwazi qobo. Akakwazi njengomntwana wakhe. Hayi ukuthi akakwazi wena kaza kubona no ukudalile. Kodwa akakwazi wena ungumntwana wakhe uma ungangcwelisi igama lakhe. Ngoba ufani naye. Yena ungcwele. Uma ungekho ungcwele awufani naye akakwazi. Yikho kumele sikhulekele lento ukuthi impilo zethu mazenze ukuthi igama likaNkulunkulu libe ngcwele. Ake sibheke indaba kaJoshua 7:13. Sisakhuluma ngokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu. Laphayana kuJoshua 7 noma siqale lapha kuverse 10 ukuze sizwe kangcono. uJehova wathi kuJoshua, sukuma uweleni kanje ubuso bakho na? uIsrael wonile, yebo beqile isivumelwano sami engabayala ngaso, yebo bathathile nakukho okuqalekisiweyo, futhi bebile baqambile amanga bakubeka kweyabo impahla. 12 Ngalokho abantwana bakwaIsrayeli abanakuma phambi kwezitha zabo, bayakufulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisiwe. Angisayi kuba nani uma ningachithi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. Verse 13 Suka ungcwelise abantu uthi zingcweliseleni ingomuso, ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje uthi, kukhona okuqalekisiweyo phakathi kwakho Israyeli, awunakuma phambi kwezitha zakho ningakakususi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. La sizwa noma okuyilanda kahle indaba ukuthi kwenzakaleni size sifike la noma kuze kufike kule ndaba. uJoshua uke wathuma izinhlolo ezimbili, wazithuma eJerikho ukuthi asihambe ziyohlola iJerikho. Mazifika eJerikho zangenisa emzini wesifebe uRahabi. Lesifebe lesi noma lo wesifazane wabaqashisa khona ngizuyilanda yonke indaba. Ma sekusukile abaseJerikho beyofuna lezi inhloli ngoba bese bezwile ukuthi izinhloli zakwaIsrayeli zingenile, kanti umuzi wabo bebewukake ngezindonga noma bewubiyele ngezindonga eziqinile. Uma ngaphosisi
isizathu sokuthi bawubiyele ngalezi indongo ukuthi kungaphumi umuntu kungangeni umuntu ingenxa yokuba bebesesaba abakwa-Israyeli. Yini besesaba abakwa-Israyeli na? Angithi uNkulunkulu ngesikhathi enza uhlelo lokuthi makuthunjwe abantwana bakwa-Israyeli babeseGibhithe, ubeqonde ukudumisa igama lakhe. Ubeqonde ukuthi aziwe ezizweni zonke, aziwe emhlabeni. Wayesenza ukuthi inkosi uFaro idume kakhulu, yaziwe nendlala ingafiki khona kodwa ifike kwezinye izizwe, ukuze uIsrael ayilapha futhi noFaro adume. Mayesedumile uFaro, izinto ebezenzeka eGibhithe ezinye izizwe bezizwa ngalezo zinto. Wayesethi uNkulunkulu uzozidumisa ngoFaro ngokuthi inhliziyo kaFaro ayenze lukhuni, angavumi ukuthi uFaro adedele abantwana bakwa-Israyeli noma sekushila uNkulunkulu, njengoba nenhliziyo kaSathane elikhulu engavumi ukukudedela nje. Ingoba uNkulunkulu ufuna ukuzidumisa ngokuthi uSathane akubamba, angavumi ukuthi akudedele ezintweni akubambe ngazo. Kodwa wena phikelela nokufuna ubuso bukaNkulunkulu. Njengalokhu nje abanye abaningi bethu bathe sebefakazile ngoNkulunkulu babanjwa ukugula izifo eziningi, ngoba uSathane uzama ukubabamba, kanti ileyo ndlela uNkulunkulu afuna ukuthi azidumise ngayo. Bathe sebephuma bewele lolwandle olubomvu, lwavuleka ulwandle, bahamba emhlabathini omileyo, izitha zacwila khona lapho nezinqola zikaFaro. Azathi uMose lapha kulokhuza ku-Exodus 14 verse 14, ma sebeshaya uvalo athi amaGibhithe enwabona namhlanje anise uphinde nwabona, anothula nina lithi du uNkulunkulu uzonwela. Wabalwela uNkulunkulu izimpi zabo, yezwakala indaba nasezweni laseJerikho. Uthi uRahabi, sizwile namakhosi eniwaqedile nya endleleni, sizwile ngalokho, ngakho sathuthumela sanesaba ngenxa kaJehova. Ababesabanga ngenxa yabo, kodwa izinto ezenzeka kwaduma igama likaJehova. Bathi behlangana nezinkinga endleleni, behlangana nezimpi, ekugcineni udumo laya kuNkulunkulu. Uthi uRahabi babesaba, bathuthumela, baphelelwa ngamandla ngenxa yegama likaJehova. Uthi-ke ekwesabeni kwabo-ke naye uyaqonda, uyazi ukuthi abakwa-Israyeli bazothatha lo muzi waseJerikho. Abanayo indlela yokuphunyuka, yikho efihla lezi zinhloli lezi, ngoba uyazi ukuthi vele akukho ukuphunyuka, noma ngathi uthi uyabampimpa ukuthi hey naba bahambeni babulale, still basenkingeni ngoba abakwazi ukumelana noNkulunkulu ohamba noIsrael. Yilapho uNkulunkulu esidumisa khona. Usidumisa ngokuthi ahambe nabantwana bakhe, kodwa inkinga yakhe mabengekho ngcwele uyazihlukanisa nabo. Akahambi nabantu abangekho ngcwele. Njengalokho inkosi uJesu maye sizofika izothatha ibandla layo, ngeke ibathatha abantu abangekho ngcwele, noma bangashumela kangakanani, noma banganikela ngokweshumi, noma bangahamba izinkonzo zonke bangaphuthwa ilutho, baprofete, bahlabelele, benze lokhu nalokhu, uma bengekho ngcwele ngeke ahambe nabo. Lapha kuverse 11 uthi uNkulunkulu uIsrael wonile, yebo beqile isivumelwano sami engabayala ngaso, ngoba ukona kusho ukweqa lokhu uNkulunkulu akukhulumile kuwena. Yileso seqosa bonke. Uthi yebo bathathile nakukho okuqalekisiweyo. Unayo yini into empilweni yakho eqalekisiweyo? Le mpahla oyigqokayo ayiqalekisiwe yini? Ayakhiwanga yini emkhathini? Lezi zinto ozigcobayo ebusweni bakho nozifaka ekhanda lakho noma kuphike lapho uzifaka khona, aziqalekisiwe yini?
ngenxa yokuthi bathathile okuqalekisiweyo uNkulunkulu ufike waqalekisa bona bathatha. And yonke into evele esandleni sikaSathane uma uNkulunkulu engayibusisanga iqalekisiwe. Izinto ezenziwe emkhathini abantu abangazazi. And uIsrael la ubengazi. uJoshua wafika wathuma inhlolo kokuqala. Nala sekuzoyiwa eAyi noma ke sibuyele kulezi zokuqala ezaseJericho. Uzithumile waqeda uJoshua waba ingxenye yalabo bantu abayayo eJericho ukuze kubhidlizwe iJericho. And iJericho labhidlizwa uNkulunkulu ngenxa ukuthi bezingcwelisile. And iJericho labhidlizwa ngokukhala kwecilongo njengoba inkosi Jesu izokwehla ngokukhala kwecilongo. Manje kulokho kwesibili usethu uJoshua thatha futhi abantu ukuthi mabahambe bohlola iAyi. Mabebuye behlole iAyi bathi hayi sizwe sincane kabi leso. Ungayihluphi ngokuthi uthole amasosha amaningi noma abantu abaningi abayinxusana nje banele ukuthi baliqede iAyi. Nembala bahamba baya eAyi. Kanti bahamba nje bonile abasekho ngcwele. Bawubhekana nesitha kodwa abekho ngcwele. Khona insizwe engangifunda nayo yayishumayela kakhulu ithi yathi mayiqala iqeda ukuphenduka yazibona inamandla kwathiwa ugula umakhelwane uyagula impela uphathekile. Insizwa kaSithole ithi hayi yasuka thatha iBhayibheli layo yaqonda ngqo kwamakhelwane. Ithi yafika yakhuleka uthi hey akayishanga kanje amadimoni ngoba kukhona bekungakalungi kahle empilweni yakhe. Ubengakalungeli ukukhipha amadimoni ngoba lithi iBhayibheli ningasheshi ukubeka izandla kunoma ubani. Funa nihlanganyele ezonweni zabo. Yena engazi lutho wazithola eseshawa ngamadimoni. Ngoba kunesithelo ekumele sibonakale kumntwana kaNkulunkulu ophendukayo. Yikho lapha kuMateyu 3 verse 6 mangaba efika abaFarisi nabaSadusi befika kuJohane uMbhaphathizi befikela ukuzobhaphathizwa. Uthi uJohane nzalo ezinyoka. Mayithi ke nzalo ezinyoka ngithi inyoka le yadukisa uAdam noEva okuSathane. Kusho ukuthi uthi nina bakaSathane ngubani onitshela ukuthi balekelana intukuthelo ezayo ngoba yonke inzalo kaSathane kunentukuthelo eyihlalele. Wathi ubani onitshela ukuthi nibalekele intukuthelo ezayo? Wathi vezani qala izithelo zokuphenduka ngaphambi kokuthi nizongena la emanzini. Vezani izithelo zokuphenduka ngoba bona bebengenazi izithelo zokuphenduka, bebengazivumi izono. Ngenxa lokho baba disqualified, abangavumeleki ukuthi babhajadiswe ngoba bebengekho ngcwele, bebengazingcwelisile. Njalo uNkulunkulu mayizoqala umsebenzi wakhe uqala ngobungcwele, awuphethe ngobungcwele futhi. Sisazofika ke lapho. Lezi inhloli mazibuya ke sezimtshelile uJoshua ukuthi hawo bancane kabi laba bantu. Hayi ke bahamba ke lelo dlanzana ukuthi liyolwa neAyi kanti abekho ngcwele. Mabefika lapha eAyi behlulwa babaleka kwafa abantu abawu36 ngenxa nje yokuthi bengekho ngcwele. Ngenxa ukuthi nje behambe beyolwa izimpi zikaNkulunkulu ngoba lempi esibhekene nayo akusiyona yomuntu, akusiyona yabo, kukhona ekumele bahambe naye mabeyolwa impi. Njengoba sisempini nje kumele siqinisekise ukuthi sihamba noNkulunkulu ngoba uma uyolwa lempi ungahambi noNkulunkulu uzohlulwa izono, uzoshaba izono, uzoshaba ngamadimoni, uzozithola usuphupha kabi, uphushiswa ngamadimoni, uzithola izinto zingalungi kahle empilweni yakho, uthi uba ngothi uyakuzama lokho akulungi, uthi uyakuzama lokho akulungi, kanti inkinga nje lele kungcweleni ukuthi ubonile.
Angisho ke ukuthi mawuvelelwa inkinga ingoba wonile, cha. Lithi iBhayibheli izinhlupheko zolungileyo ziningi, kepha uyabakhulula kuzona zonke. Akwaphula nelodwa emathanjeni akhe. Mahubo 34 verse 19 makhumbula kahle. Kodwa kukhona ukuthi umuntu ehluleke empini kaNkulunkulu. Uyabona mawuhlulwa isono, futhi khona engahambanga kahle. Ngoba phela thina asibi nomuntu, asibi nenyama negazi, silo nemimoya, silo namadimoni. Lento ekwenzisa isono idimoni, uma sewenzile isono kusho ukuthi idimoni likuhlulile. Shuthi likuhlulile, mhlawumbe uhlulwe ileli olibukela phansi wena. Lento othi uma uyibheka uyibuka ingeyilutho, izokuhlula ke ngoba uzingcwelisa ngaphambi kaNkulunkulu. Behluleka babaleka, mabehluleka wakhala uhlubula ingubo zakhe uJoshua. Wathi uNkulunkulu kwenze njani? Uma ngabe ubheka lapha kulokhuza kuJoshua kuye u7 uma uqala lapha ku verse number 7. Kuthiwa uJoshua wathi maye Nkosi uNkulunkulu uba weliseleni iJordani kanye laba bantu ukuba usinikele esandleni sama-Amori asibhubhise na. Sengathi saneliswa ukuhlala ngaphesheya kweJordani verse number 8. Nkosi ngiyakuthini lapha abakwa-Israyeli sebefulathele izitha zabo na verse 9. Ngokuba amaKhenani nabo bonke abakhileyo ezweni bayakukuzwa, basihaqe banqume igama lethu emhlabeni. Uyakwenzela ntoni igama lakho elikhulu na? Kuzonqunywa igama labo bese kuthiwa ke uzolenzela ntoni igama lakho elikhulu, ngoba indaba isegameni likaNkulunkulu. Uyazi lapha kumaHubo 23 ku verse number 3 uthi lapha uDavide, ungiholela ezindleleni zakho zokulunga ngenxa yegama lakho. Ngikholwa ukuthi nala uNkulunkulu ugcina ungenelela nje ngenxa yegama lakhe. uJoshua emkhulekweni wakhe uthe uyakulenzela ntoni igama lakho, ngoba bona kuzofike kunqotshwe bona bese kuhlazeka igama likaNkulunkulu, ngoba igama likaNkulunkulu libekwe kubantwana bakaNkulunkulu. Ngakho ukuze lingcweliswe igama likaNkulunkulu kunalento uNkulunkulu alenzela lona igama lakhe, aze abantwana bakhe abaholele ezindleleni zakhe zokulunga ngenxa nje yegama likaNkulunkulu. Manje ke indaba isegameni likaNkulunkulu ukuthi liyangcweliswa yini. uJoshua umncenga uNkulunkulu ngawo lamazwi egama likaNkulunkulu. Yikho ke kumele siqale ngokukhuleka, siqale nje ngokuzamela ukuthi siqinisekise ukuthi siya kuNkulunkulu nje igama likaNkulunkulu liyangcweliswa ngeimpilo zethu, ngoba ngeke kusize ukuthi sithi siyolwa izimpi zikaNkulunkulu, ukuthi sigijimele ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ukuthi sigijima ukulwa kanti igama likaNkulunkulu alingcweliswa ngeimpilo zethu, ngoba sizochithwa, sibhujiswe, siqedwe isitha nya. Phela indaba yegama lethu, ngoba uNkulunkulu angamane kukhulunywa ukuthi igama lakhe lidicelelwe phansi kunoma umntwana wakhe ahambe phambi kwakhe engekho ngcwele. Wancamela ukuthi uNebukadnesari akathathe uJuda amthumbe ngenxa yegama lakhe ukuthi bengalungisanga, ngoba manje benza izinto zezwe, behlabela onkulunkulu babezizwe, kodwa bebizwa ngegama likaNkulunkulu. uNkulunkulu wabona ukuthi ngcono bavele bakhishwe labantu basuke la, ngoba kuleli yazwe akubizwe igama likaNkulunkulu lapha. Ngcono baye endaweni la engabizwa leyo ndawo ngegama likaNkulunkulu. Ngcono kusala ku-empty endaweni ebizwa ngegama likaNkulunkulu. Bawuze babuye mhlazane sebengcwelisiwe, ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi lingcweliswe igama lakhe. Bathi mabethi bayalwa behluleka.
Seyakhala ke la uJoshua. Mayekhala uNkulunkulu useyamvezela ukuthi no, aninakuma phambi kwezitha zenu ngoba nonile. Namhlanje inkonzo namhlanje ngifisa ukuyipha leso sihloko ukuthi awunakuma phambi kwezitha zakho ungazingcolisanga. Angeke ukwazi ukuma. Ngekuwamele amadimoni. Amadimoni azokwenza into ayithandayo ngempilo yakho, empilweni yakho ngenxa nje ukuthi awuzingcolisanga. Ngesikhathi uzingcwelisa uyazibiyela, wenza ukuthi uNkulunkulu abe sempilweni yakho, abese yena uNkulunkulu akubiyele, yena uqobo lwakhe abe ugangela umlilo, ubiyele uNkulunkulu ngoba uzingcwelisile, ngoba uthe uNkulunkulu uhlala endaweni engcwele nakuyo inhliziyo ethokozekileyo. Manje ngesikhathi wena uzingcwelisa uba ngcwele, wenza ukuthi uNkulunkulu ahlale kuwe, bese wena ke uphenduka uqobo lwakho ube ilangabi lomlilo njengoba amaHebrew 1:7. Uthi ke lapha ku verse 12, ngalokho abantwana bakwaIsrayeli abanakuma phambi kwezitha zabo, bakufulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisiwe, angisaye kuba nani uma ningachithi okuqalekisiwe phakathi kwenu. Kusho ukuthi basenethuba. Either ususoqalekisiwe empilweni yakho bese uNkulunkulu abe nawe, noma ugcina lokho okuthandayo wena okuqalekisiweyo kodwa unokuthandayo bese uNkulunkulu adede kuwe, asuke kuwe. Uyazikhethela ke la, awukhethiswa kodwa kusenethuba, ngoba uthi uNkulunkulu uma nidedisa lezi zinto ngizophinde ngibekane nawe. Kushuthi nawe usenethuba namhlanje ukuthi uma ungayidedisa lento eqalekisiwe empilweni yakho, uNkulunkulu usangaba nawe. Awuzibuze namhlanje ke kube assignment yakho nje ukuthi ikhona yini into eqalekisiwe empilweni yami engihlukanisa noNkulunkulu. Yini ngahlaselwa ngamadimoni aphuma kuSathane? Sorry, ngamaphupho aphuma kuSathane. Yini ngaba weak welikamoya? Yini ngihluleka ukwenza lezi zinto eziright ngithanda ukuzenza? Khona yini into eqalekisiwe empilweni yami ekumele ngihlukane nayo ukuze uNkulunkulu abe kimi? Ngoba uNkulunkulu akahlalisani nalezi zinto zombili. Akakwazi ukuhlala uNkulunkulu engcwele nento eqalekisiwe engekho ngcwele. Ayobuza amaFilisti. AmaFilisti anqoba uIsrayeli ngoba uIsrayeli engekho ngcwele, amnqoba amaFilisti. Ngoba njalo isitha masinqoba umntwana kaNkulunkulu simnqoba ngoba engekho ngcwele. Akwenzeki nakanye isitha sinqoba umntwana kaNkulunkulu ebe ezingcwelisile, cha. Uma uhlaselwa ukugula akusho ukuthi unqotshiwe lapho. Kodwa uhlaselwa isono sikunqoba unqotshiwe lapho. Akwenzeki umntwana kaNkulunkulu ehluleke ebe ezingcwelisile. AmaFilisti amnqoba uIsrayeli ngoba engekho ngcwele. Mayemnqoba ngoba emva kwalokho abakwaIsrayeli bebememeze kakhulu bephethe umphongolo kaJehova. Becabanga ukuthi bazosizwa ngumphongolo kaJehova. Abanye abantu kunezinto ezingcweliswe uNkulunkulu esebethembele kuzona. Abanye bacabanga ukuthi bazongena ezulwini ngoba bese ebandleni elithize. Abanye bacabanga ukuthi bazongena ezulwini ngoba bephatha iBhayibheli belifunda zonke izinsuku. No, uIsrayeli akubasizanga ukuba nomphongolo kaJehova ngoba bona bebengekho ngcwele. AmaFilisti awuthatha lo mphongolo, awubeka endlini kaDagoni, isithixo sabo. Kwasa ngakusasa uDagoni uwile. Kwathi ngosuku olulandelayo kwasa senqunywe ngisho amalimzi nekhanda senqunyiwe likaDagoni. Ngoba uNkulunkulu akahlali nento engekho ngcwele. Phambi kwakhe ayihlali into engekho ngcwele, iyanqunywa. Yikho phela umuntu ma umphefumulo uphuma emzimbeni wakhe, ngaso leso sikhathi kunokwahlulela okuzoba khona. Yebo liyeza lolu suku lokwahlulela wonke umuntu lapho abanye abantu bezophonswa echibini lomlilo, kodwa umuntu uma ephuma la isuka la emhlabeni uyasuka kuleli lizwe esiphila kulona. Umphefumulo wakhe mawusuka uyaphambi kaNkulunkulu. Inkinga kaNkulunkulu akahlali lento engekho ngcwele. Mawufika phambi kaNkulunkulu ungekho ngcwele uyachithwa uyalahlwa. Ngaso leso sikhathi
njengalo Dagoni wathi uyafika phambi kaNkulunkulu uyachitha indaba yakhe yaphela akhathalise ukuthi ubani kodwa mawungcwele uzothi mawusuka kulomhlaba ufika phambi kaNkulunkulu wamkeleka ngoba ungcwele phela. Lapha verse 13 kuthiwa ke suka ungcwelise abantu uthi zingcweliseleni ngomuso ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje uthi kukhona uqalekisewe phakathi kwakho Israyeli awunakuma phakathi kwezitha zakho ningakasuswe uqalekisewe phakathi kwenu. Uyayizwa ke indaba kuthiwa uJoshua makabangcwelise bese kuthiwa abatshelwe futhi mabazingcwelise okuwukuthi Dwana kaNkulunkulu uthatha yini decision yokuthi ngiyozivuma izono zami kumntwana kaNkulunkulu ugcutshiwe ngaleyo ndlela umntwana kaNkulunkulu uyazingcwelisa nalo ogcutshiwe angcwelise lo oze kuzozingcwelisa abengcwele phambi kaNkulunkulu bese kube nokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu bese umuntu aphinda ahambe noNkulunkulu. Emva kwalokho balinqoba iAyi. Nalelinye iphuzu engifisa ukudlula kulona ngesikhathi behlulwa iAyi uJoshua ubengesiyona ingxenye yaleyo mpi kodwa masebeye kwesibili uJoshua udecide ukuthi abe yingxenye yaleyo mpi abe phakathi kwalabantu ababekade beyolwa neAyi ngoba umntwana kaNkulunkulu ongumholi webandla kubalekile ukuthi ezimpini ezikhona ekulweni kwabantwana bakaNkulunkulu abe yingxenye yalokho angaziqhelanisi yena nalempi lena kodwa abe yingxenye yaleyo mpi leyo ngoba ibandla libhekene nempi kaNkulunkulu kwayilapho ke benqoba khona baze bayinqoba iAyi kodwa sebengcwelisile kwasuswa omubi phakathi kwabo ngenxa ukuthi ke uAkhan lo owayithathe wathukusa okuqalekisiweyo wakubeka kwaba ingcebo yakhe kwaba ilento ayithandayo yahlala phakathi kwakhe nomndeni wakhe kwadinga ukuthi asuswe phakathi kwabantwana bakwaIsrayeli ukuze uIsrayeli ahambe engcwele. Uyayibona ke lento le ekwenza ukuthi ungabi khongcwele yisuse ithi inkosi uJesu uma umuntu iso lakhe limkhubekisa makalikhiphe ngcono ongena ezulwini nesolodwa noma enesandla esizodwa kunoma ungena ezulwini nenyawo ezimbili noma izandla ezimbili noma amehlo amabili kodwa ungena esihlokweni kodwa ngcono ezulwini kodwa nakulokho uma ngabe ukuthi kuyamkhubekisa ngenxa ukuthi kuAkhan wayebakhubekisa wadala ukufa phakathi kwebandla wakhanywa ngamatshe kwaqedwa ngendaba yakhe ukuze angahambi nabantwana bakwaIsrayeli ngoba isono sakhe wazivuma sekulethi. Uma sekungale sekuze kwaqala kwehlulela uNkulunkulu ekuqaleni mhlawumbe unembeza wakho umtshela ukuthi vuma lesisono shiya lezi zinto wakuziba lokho mhlawumbe nokuhlulwa ukuhlulwa kwabo iAyi bekumele kumenze ukuthi agijima kuJoshua wathi hey ngonile labantu behluleke nje kungenxa yami akakwenzanga lokho kwaze kwangenelela uNkulunkulu ukuthi kwenzakaleni kwaze kwawukuthi kudinga ukuthi kube uNkulunkulu okhomba ukuthi nangu sibani wonile. Yabona bakuthiwa ngesikhathi samtshela eyedwa ingakazi indaba ngoJoshua mhlawumbe kwakusazomlungela kodwa manje ukusholate maso umphefumulo wakho usuphumile it's too late ukuthi ungasivuma isono sakho ngeke kube sakusiza. NoAkhan usivuma isono sakhe sekungena kumsiza ukuvuma isono sakhe ngoba wayesebanjiwe hayi ukuthi wayezilethe yena ukuthi ngonile kodwa wayesebanjiwe. Abantu bayasho bathi bonile esihlokweni kodwa sebebanjiwe abazilethanga bona kuNkulunkulu. Ngakho ke isimo sabo asabe siphinde sishintshe sebohlala bekhala bethi manje
bekhala nje ngenxa ukuthi bonile. Lapha kuverse 14 kuthiwa kusasa niyakusondezwa ngezizwe zakini. Kuya ukuthi isizwe asithathayo uJehova sisondele ngemndeni. Umndeni othathayo uJehova uyakusondela ngizindlu, indlu ayithathayo uJehova iyakusondela nabantu. Kuya ukuthi othathwayo enokuqalekisiweyo ashiswe ngomlilo. Yabona uma inkosi ikuthatha kulomhlaba kanti ikuthatha nje unento eqalekisiweyo nakho siyezwa ukuthi ushiswa ngomlilo. Leso sigwebo somuntu onezinto eziqalekisiweyo, lezi zinto eziqalekisiweyo ngisho kungathiwa akusiyona into ephathekayo, into nje ehleze engqondweni yakho. Kuhlezi uboyfriend no girlfriend engqondweni yakho. Kuhlezi ukuthi nje wena uzondo sibanibani, kuhlezi inzondo namagqubu engqondweni yakho ukuthi sibanibani wangenza ukuthi. Yabona leyo nzondo iqalekisile. Leyo nto leyo ungakayisusi iyona ezothi mangaba sokhonjwa usukhetha ukuthi suka ke manje lomhlaba uyemlilweni. Ngoba uNkulunkulu ufuna sibengcwele. Uyazi uNkulunkulu akakhethi umuntu. Nabaholi ababekwe uNkulunkulu ukuthi mabaholi ibandla lakhe nabo ufuna babengcwele. Hayi awuqala umsebenzi kaNkulunkulu ungazingcisanga. Yabona uba umpostoli uthi mayechaza esebiziwe nguNkulunkulu kwafika lo mama lona ongumprofetikazi wathi uthi uNkulunkulu ngikutshele ukuthi zingcwelise. Isikhathi sofanele aqala umsebenzi. Uthi wabuza ukuthi kusho ukuthini lokho? Hayi emhlonipha umfundisi kwasho ukuthi uyesaba ukusho wathi hayi namangazi. uNkulunkulu waseyisholo yena wathi vuma izono zakho. Uthi wayesebuza kulo mprofetikazi uthi ngingazivuma izono zami kuwe na? Wathi umprofetikazi yebo. Wazivuma kwaphela awevuma izono zakhe. Esezoqala umsebenzi kaNkulunkulu ke lapho. Nomos akavelanga waqala umsebenzi kaNkulunkulu nje out of nowhere. Nomose kwakhuluma uNkulunkulu kuyena. Waqala uNkulunkulu wazibonakalisa kuMose ebona isihlahla esivuthayo kodwa singapheli. Njengalokhu inkosi uJesu yale ngemthini esihlahleni kwaba ukusindiswa kwethu. NakuMose yabonakala emthini ngoba uNkulunkulu ilangabe lomlilo. Wabonakala uMose yena ubona ilangabe lomlilo kanti uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba yena ungumlilo oqothulayo. Wathi mayibheka lelangabe noma lesi sihlahla ngiyasibona isihlahla. Ngiyabona ukuthi siyasha enakazi sishiswa yini. Siyasha lesihlahla kodwa sipheli. Njengathi ikhonze zikaNkulunkulu emadimonini nasezikhonzeni zikaSathane sibonakala siwumlilo kube ngathi siyasha kodwa sipheli. Hayi wasondela uMose. Thema isondela lakhuluma iphini lapha ku-Exodus 3 verse 4 no 5. uNkulunkulu esebona ephambuka ukuyobuka uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi Mose Mose wathi ngilapha. Wayesethi ungasondeli lapha. Khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Usondela kulesi sihlahla esivuthayo. Kanti ngenxa yokukhona bukaNkulunkulu kuleyo ndawo kwenza ukuthi lo mhlabathi ube ngcwele ngoba bekhona uNkulunkulu. Endaweni la kukhona uNkulunkulu leyo ndawo iba ngcwele. uNkulunkulu kuleyo ndawo akamfuni umuntu ongekho ngcwele. Kwabiza ukuthi ke uMose akakhumula imbadada. Waye kukhulunywa ngeimbadada kube ngathi kufanele angcwelise na? Ngoba imbadada sinyathela ngazo. Masinyathela ngazo sinyathela umhlabathi uzohamba unyathele ngisho namakaka ezimbuzi nenkomo nani ongabonanga.
ayakungcolisa kuba nezintuli lapha embadadeni. Kusho ukuthi lezi zinto ezimngcolisile uMose makayisuse. Ngoba indawo ekade mekuyona ingcwele useyokhuluma noNkulunkulu manje. So uMose uqalwe ngobungcwele kuye ukuze athi ayokhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe ebasa eKhenani baqonda ukuthi kuhanjwa endleleni kaNkulunkulu ngobungcwele. Indlela kaNkulunkulu iqalwa ngobungcwele. Yikho uJohane uMbhapatisi ethi inzalo yezinyoka mayikhuluma nabaFarisi bengabifundisa abaFarisi kodwa ukuthi bayinzalo yezinyoka. Ngoba umuntu mayengekho ngcwele noma ngaba ngumfundisi kodwa uzelwe nguSathane. Ethi inkosi uJesu lapha kuJohane 8 verse 40 noma 41 athi nina ningabakayihlo uSathane. Ekhuluma nabo abaFarisi njalo. Ngoba ningabaqambi manga noma wayengumqambi manga uSathane wasekuqaleni. Ngoba kunabantu inkosi uJesu ebazi njengenzalo yezinyoka noma njengabantwana bakaSathane kodwa bona baqamba manga bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu bengabakhohlisi. Uthi kungasondeli lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingcwele. Ngithike mina kuwena namhlanje khumula imbadada zakho. Yabona lezi zinto ezikungcolisile zikhumule. Lezi zinto ezibutha izintuli zizibuthela kuwena ngesikhathi unyathela uthuli liyavuka luzokungcolisa. Lento ke eyenza ukuthi ungcole isuse ikhiphe empilweni yakho uma usuze endaweni kaNkulunkulu engcwele. Ngoba ngeke wamukeleke kuNkulunkulu ungekho ngcwele. Uzohluleka empini zakho uma ungekho ngcwele. Bathe masebeyongena eKhenani uNkulunkulu wakhuluma into efanayo eseyikhuluma kuJoshua. uJoshua wahamba ubona umuntu ohosha inkemba. Uthi usondela kulo muntu mayiphakamisa ikhanda uthi wena ungakithi noma ungowesithana. Sebenqobile iJerikho ngaleso sikhathi. Noma ke bese benqobile iJerikho ngaleso sikhathi. Uma ngaphosi cishe bese kusele banqobe iAyi. Nona bebenganqobi. Ubuza ukuthi ungakithi na noma ungowesithana. Usethi ke noma sibheke lapha kuJoshua 5 verse 14 no 15. Yathi cha ngifike njengesikhulu sebandla likaJehova. Joshua wayesewa ngobuso emhlabathini wakhuleka wathi kuyo ithini inkosi yami encekwini yawo na. Verse 15. Esikhulu sebandla likaJehova sathi uJoshua khumula isicathulo sakho onyaweni lwakho ngokuba indawo omi kuyo ingcwele. uJoshua wenze njalo. Ngesikhathi sebezonqoba iJerikho kungakakhali icilongo bengakangeni ezweni lesethembiso kuJoshua engumholi kwabizwa ubungcwele kuyena kwathiwa makakhumule isicathulo sakhe onyaweni lwakhe ngoba indawo ami kuyona ingcwele. Angisakhumbule kahle ukuthi yipi le nto abekade kuyona uMose ngesikhathi kukhuluma uNkulunkulu kuyena. Kodwa iKhenani yilelo ndawo uNkulunkulu ayikhethele ukuthi uIsrayeli makabe kuyona. Asimuzu uNkulunkulu ekhuluma kubaholi ngalendlela bese sehlane phakathi nendawo. Kodwa makusasukwa ukhuluma ngobungcwele kubaholi ukuze babahole ngobungcwele noma sekuyongenwa ezweni lesethembiso. uNkulunkulu usakhuluma into efanayo ukuthi makukhulunywe imbadada noma izicathula noma ama-sandals ngoba umhlabathi abame kuwona osongcwele. Lo mhlabathi ubungcwele ngoba ukhona uNkulunkulu. Uyazingcwelisa yini umntwana kaNkulunkulu? Okulungele yini wena mntwana kaNkulunkulu okubuya kwenkosi yethu uJesu ezolanda abangcwele bayo?
ayizulanda noma ubani. Yikho lezi insuku igcizelela kangaka ubungcwele enangazi kusela isikhathi esingakanani ukuthi ibuye izolanda ibandla layo. Kodwa ngibona nje sigcizelelwa nje ngendaba yobungcwele. Nama ngazi angizange ngiyiplane le ndaba. Angizange ngiplane ukukhuluma ngalezi zinto. Kodwa uNkulunkulu ongiholayo ukuthi mangifike ngikhulume ngalento. Angikhulume ngobungcwele. And uyazi yena ukuthi usholani. Ngakho ke masiqaphele ukuthi siqinisekise ukuthi sisusa yonke into ebutha izintuli esingcolisayo ezosenza ukuthi singabi khongcwele. Nanoma yini oyaziyo wena ukuthi iyakukhubekisa noma ngabe kuthiwa leyo nto ayisona isono. Yabona isandla sami lesi sidalwe uNkulunkulu. Kodwa uthi uNkulunkulu masingikhubekisa mangisisusa isandla. Asisona isandla ngokwaso kodwa masingidalela isono mangisikhiphe. Ikhona yini uNamthola kaNkulunkulu into ekubangela ukuthi wone? Hayi qala kubona umsuka. Susa yona impande yesono. Ngoba uma ungayisusa impande sohlala sikhulela nje isono lapho. Ukungcola kohlala kuyikhulela nje lapho. Yikho lapho abantu uthi abasusa imbadada ngoba izona ezibutha izintuli. Babe sebeyama ke phambi kaNkulunkulu bangabusahamba. Bahlale kuNkulunkulu. Ngoba uma ngabe umuntu ehlezi kuNkulunkulu ehlezi kuyena ngaphakathi kuNkulunkulu izintuli ngeke ayithole. Ngoba uNkulunkulu uhlala endaweni engcwele. Sicela umama basasikhulekele. Jesus.